Uyayiphuzela vele. Vele ngidleke nawe, vele ngiyothanda ukudleka. Wethu unedleke, ekudle isikhathi eside bafethu nazo ngidleka wathi. Unobuyana. Mncane. Umdala ubuyana kube umakhosi. Kube uyu Uyimusa. Umbala umsho umasana. Umlenzana. Sekwamusa. Wawumlenzana. Usibale njani uthi ubani? Do. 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 Ana kusogcina. Ba. Do. Umdala do. Bese uba umuzi. Ogcina okhona nje manje laphana. Unana. Khona. Bangaba isithupha. Bayisithupha, abayisithupha. Kodwa phela ngizezakhe zonke. Eh? Akuzezakhe zonke. Azona ngasinothi zonke. Kusinothi udo, umuzi, unana. Labanye abakaqwabe. Abaqwabe. Hayi bo. Wabaqwabe wakuba. Ashe mpela. Khona ngimshileyo. Hamba kahle. Khona ngimshileyo. Yabonga mfowethu. Ezwa ulanye umasa, ulindi, wena nje umasa. Ulindi. Ulanye umasa. Wawufo baba waqwabe. Nangu wena. Ayi mpela. Ubuyana umakhosi. Umakhosi. Bese kugcina umasa. Umasa ngokugcina waqwabe. Ngokugcina waqwabe umasa. Bese kusinothi bese kuzoba yilo. Udo lobathi umuzi uthuna. Ngazi nokhona oyilama omunye ngoba kungenzeka khona mhlawumbe emva kwala. Hayi lokhu usigebengu lesi asabudla utshwala kweJesu uthi udo akusabudla utshwala. Angiyasho ukuthi amantombazane wona aphuza kakhulu kunathi. Ndlula thina. Amantombazane ayaphuza. Baphuza abantu bayabukisa la. Esikhaleni mantombazane. Bengothatha nawe umdlalo omncane, umdlalo omncane lo. Esikhaleni mantombazane. Ngiyabonga mfowethu. Liphuma ngaphi ilanga? Liyale ntshonalanga maselishona. Ngiyaphilela na, masiphendulana nje. Alo muntu nje uma umbingelela ngelinye ilanga ethi fusek. Ungonakele lutho. Awuxaka. Ah, ngifuna le ndlela yakhe ayifunayo. Hawu. Awuzokuphilela ke lapho. Lo. Hayi musazombuza ngokuthi uzokuthuka vele. Hawu. Hayi uzokuthuka ngizombuza ngokunye. Uzombekela lo. Uthi mzala, ngumzala wakho. Ngumzala wakho lo. Umzala wakho ngizala nyoka. Lo muntu uyabheda la kundala. Hey, kazi uzosabe ngisho ukubingelela. Ufana no lokhu njani noma akaxolele lapha. Uthi ambele umuntu avela athule do. Hayi nalokuphila. Nami sengiyethulela. Ah, sengiyethulela nami. Hayi uyangibingelela ke noma ngisho. Hayi, bingelela yena. Uyangibingelela yena ebingelela mina. Isolo ngabingelela uyena ngaze ngisala sambuza ngathi yawu. Futhi siyezwana. Yabo ngibingelela qala nje ngavuma kodwa ngathi nawu yini manje. Ngibingelela Wakwenze njani? Mhlawumbe umuntu Kodwa ngokuthi uyangibingelela vele athule. yami. Hawu. Sefuna vele uyithuleke nawe. Mina ngisasho lutho. Yabo nje uye umuma mngomezulu. Ngisala ngiso bengabingeleli ngani namhlanje lapho bezovuma. Abantu bengethule bebeduma. Ngakwenza iphutha. Hayi. Noma unecala. Yabheda umuntu onjalo. Ngamngomezulu futhi wangicasula ngempela futhi. Yaziphambana kanje kanje. Neshow usawubona uyawuzwa lo muntu lo. Ubani ke? Uthi hlanje yeso. Lo mama ngomezulu. Kuyabe ngishaya ngapha nami etolo nje. Ngoba nangi naye uvukile bangifice khona lapha. Njalo ngibafice khona lapha. So, bathake impaya hamba. Bese bajikele ibhalisi. Bajikele ibhalisi kanjani manje? Baba sikhuluma sikhuluma kanje abangitshela ukuthi kwenzakale. Nali bhawubha lapho lapho. Ukuxoxa. Kanjani? Ngoba wona yonke Ngizodlala nami ngizodlala. Ngizodlala. Hayi bhabo. Inkinga vele babulimi. Hayi khona hayi. Hayi so siyababa mama hayi. Abantu bakwabantu basebhubesini balapho. Salibona ibhubesi liphelele. Lo ade hlezi naye ke lo. Amanye usawugcina ugwayi lapha yebona. Khona khona la yona. Hayi bo, uyiqhubeka emkhasa kangaka enye uwena. Awuzoyidla yena. Emkhasa kangaka Semane uzoyiqeda. ngidlelela bo. Lihle. Ha? Ulifaka efrijini phela nalokhu njalo. Ngilazi ngilazi. Yabona uma siphelile. Yabona uma Ngiyadla la. Thatheni, nayi thatheni. Kusengapha. Qalisa i-trailer. Try wonke Ngisele nalela, ngizolibeka phi le? Ane odla nabo nje bese sonke nje. Odla nabo nje. Bengithi abasayifuni. Cha. Wavele nawo. Nami sengidlule, nami sengiyasutha manje. Nawe wensizwa nje ukudla nabo vele nje into esintsha manje. Ayisekho ne-soul food lapha. Nje ngikhumbulele le. Banemali eningi esitolo hayi. Kuningi. Ngibani lo? Lokho kusiza kale redo kuyaphuzwa khona lapha. Hayi banemali eningi. Nakho phela sekuDecember. Unayazi uJanuary. Unayazi uJanuary. Usiphathisa ngedress wena. Maphamo no. Maphamo. Esikhumbule. Sobo la. Okay, masama. Magazi. Afika wonke. Awu Scott. Ngozabela. Ngempela ngibedlulelani la ngotshwala nje la. Abafuna ukujika. Ngiziphatha mthenga. Ngithi right. Angithi yabona ukuthi akekho umuntu othanda ibhakopo. Ayidleki nje la. Hayi kulase akubhabhalana mina nje inkomo yakhe. Soqala mhlawumbe soqala ngona soqala ngona lisana. Uqala kuhalala nje, uqala kuhalala. Sosamanje yatshela. Uyosunja Eke mawuzoqala manje uzokushaya level. Ayikhona uqala manje usheshe. Ikhinyabeze. Lahlekelwa yizo zonke izinto futhi. Zonke ziyaduka. Ngazi ungazi ubalele endlini yakho. Ngisho nombambisela ngasakubuyiseni. Seyithulela. Uyithulela naye. Nombambisela. Tshwala. Hawu, ukhalanye naye vele ibikuye vele. Ah. Ibuye njalo. Ayifonele ngefoni yakhe, ayifonele ngefoni yakhe. Bese uzothatha evalile. Ukeva ayivalile, uyibalekisele. Akufonisa, angcono seyithola le phone, uyakufonisa uyazi. Yakufonisa ngaminithi onke. Abaza nje ngendlela e-right. Sephaketheni kuwe njalo. Futhi. Awulokhu ushintsha silokhu sibheke nobani. Abayishaya usuku wonke nje. Bye. Hawu. Umlahlekele nje. Ngiyawudlula ebuyile. Oh. Abantu baziqasha abantu balumisa nje isiphawu ndoda. Efonini yona eyenziwa ama-transaction nje umuntu zizothengwa ngani? Uzithengele wena ukubhiya. Zizothengwa ngani manje? Manje sizothengwa kanjani sithatha le phone futhi manje. Yes. Anuyeza nje. Hawu. Yes. Nowenhlabe Ngathi ujabulele igama. Nowenhlabe naye simbize. Ayizwa le khuluma ibuya kanje. Nowenhlabe nasithi awubize nawe lokungwana. Unongobana. Ungangibuye kabi, baze ngikhuluma. Ake ngikhulume lutho. Ah, mina ngibukani kabi, mina ngibukena kabi. Ngiyafana ukuthi isandla somuntu. Nama-chiefs manje wathatha Kuseyinkulumo. Ngiyafana ukuthi isandla somuntu. wathatha oh wethu la Ngakhulu kasandi kwanjani. Ngiyayibuka ukuthi zingafani isandla sisodwa. Hayi ngathi wenzisisiwe nawe. ukufuna ubona nje khathele Usuka laba manje sisuka sibaba. Ade udla yedwa. Ubudla yedwa. Udaba nalisana isibonisa lesi Badlulisele umngane wakhe lo Mabalisi. Badlulise. mhlawumbe hamba ngabe sabuya Wadla imali yami. Esho bahlezi kahle nobhalisa bahlezi. samlandela kuba Udakiwe phela uhlahla manje samlandela. utshwala eyiningi. Hayi Hey. uyidora naye. awusamlandela Into neyidora la. Mhlawumbe ubani manje? Sihlahla. Hawu buyile. Uhlala nothi kodwa Ngifika ngo-October. Umazi babhaqa endlini bezothi umuntu egoli. Awumohlala kangaka lapha komqondo. Uthenga ngayo, uthenga imali yokuthenga. Ukuthi phela Sebambile. umbuzo ke lo kodwa manje ayi impendulo sinayo ke impendulo yakhona. Unamathele ngqo. Banikeze isikhathi sabo kuthenga about 3 Hayi mfonele. noma 4. Cha mfonele. Vele uzobahambisa. Ah, sibafuna sibeze ukuthi senze Akusekho nogalela. Sesifuna ukuya ngale ngakini manje. Indoda ngisafuna. Yabona le ikade futhi. Lokhu zonyoyi. Ikade. Thando wasevuna manje. Utheni kimi ulokhu ubamba umzimba. Asevuna manje Thando. Inyama sifake kanje, sifake kanje yabo. Wathi mebuya ke lapho kuzobe sefika utshwala ukuthi siphuze yabo. Kodwa manje naba kwabona manje manje. Naseyenza kanjani angazi. Nandizohamba. Ngizomhambisa ngoba emthembisile. Wena shaya telephone selula manje. Ba khona la. La kahle kahle umuntu kumele sikhulume naye. Angithi ngikhulumile nawe ulethu. Ulethu hayi ulethu bathatha sebuthaya ngazi umzi wakhe indlela ekanjani. Ukuthi abathatha babo. Ngakho umzi siqhamusa indlela eqhamusileyo engazi Sebayiplan. yokwenziwa plan. Ngiyabona. Lethu bese bevele ekubuya kwakhe abuye khona ushilo wathi sengibuyileke. Sengirathi sabheka. Ngakho umzi sekuwashenje lesigaba. Yabo ngizobeka manje. Baphethwe zintombi zabantu. Noma usukuchopha phendula woza ngapha. Woza ngapha. Woza ngapha. Ngapha buya ngapha. Uzalwa ubani? Wa maqhamu. Umakha yini maqhamu? Oh, woza ngapha. Cha, imi kanje ikhamera woza. Kanje. Kuyachoka. Ngene ngani? Awubhalile mama le fridge? Oh, ngene ngani ke? Uya boy. Uya boy. Yabanda. Ay, yabanda. Intombi ezithi fakelwane ebhakedeni lokorobho. Uthatha umjontolo. Ah, ngisho ngoba uthatha umjontolo alifakwa la manzi leli bhakede. Aniswa. Inyama ayidela unyama. Hayi delele. Hayi inyama ayidela unyama. Uyidele futhi ayidele. Kulekosa nje kakhulu. Eh, ayifani. Awuni mawuzoyimikisa nophuthu. Kunomehluko. Ihlala. Manje kunezinyama kodwa iyakhumbuleka. Iyakhumbuleka. Inyama nje uzwe igama inyama nomnyama na. Sebenza ikilo lapha nelinye. Awona tsatsi. Into engithanda mkhona inyama yibango. Cha. Bebulugenge. Yonke ngisho ngaya ku. Ngizwa funa abona usibani magumkela. Indawo edla inyama nje. Uthi inyama yakusunjana ihlala kanje. Ayikho uthatha umbengo umuntu emele lapho ukuthi. Letha iswayi futhi. Ngiswayi. Iswayi futhi. Hamba ubeke iplate leni. Ayi So lento yakho vele ibuye fast uma ithumile. Kangale uyishaya. Yini pho me? Moyithumile pho igijima ngayo. Ayafundiswa leyo shwi. Hlatshwa ngakho. Kuthiwa yini engane? 2 3 4. Thoka sibunjani inyama kuthiwa ivula kuthiwa usaqoba uqede qoba nje. Qoba nje. Oh. Bese kusale nomehlo wakhe uphethe kanje. Engaze idle kwanaye. Ayithi ulindele uqobe egcine sele nomehlo. Nombengo lapho sekho. Awusewehloso. Ithi ibekwa nje. Uzotsetsana ngawo. Ugcina usele nomese wena. Hayi shuthi bakhethe imizi. Hayi uthi bakhethe imizi. Yonke imizi kwenzenjalo. Wasibunjani? Bayalamba lokho ngalo. Bayalamba. Shuthi akuhlatshwa akuhlatshwa ngalo. Hayi hlatshwa isikhathi esiningi lapha hayi. Noma kuhlatshwa ngawani. Eh kuhlatshwa umuzi owodwa bese uba ngisala khona lapha. Qala uqatha ze. Ufaka ukudla esiswini. Lapha. Hayi mkhazana, hayi uyahlaba umkhazana, iyaziwa futhi. Labanye bazi Uzoyibuka la mkhazana. Abakwazi. Futhi Qala ingayinqwaba. Ngoba ungaka nje. Wafica esiqatheni, ufuna lesiqatha baney'ngane. Nawe uphuza isiqatha. Awulutho, awu. Ngoba usushaya amahla brown nje madoda. Ngoba usushaya amahla brown nje. Ena uphuza isiqatha. Hayi amakhulu. Hey bazela abafowethu. Ekuze kwayisilo kumisa isitawoti. Isitawoti. Amancane. Ekuze khona yabhala ngiyayibona mqondo. Amancane. Buwa. La. Ebuze kuze khona ingena Na na buwa hamba sephathe. Kanje. Tshela lapho khohlwa. Khohlwa lapho. Uyokubheduzela koze kuse. Ngiyethanda ukuthi well azingibone la. Ayibe khona shuthi kuyangoma izulu. Bebephethe kahle. Uyakhula. Ingane yakhe efika notshwala. Ngakhohlwa u3. Oh lo mfana lo. Sibusane. Ah. Nentombi yakhona lelo gceke kodwa. Oyo ususe beshaya ingoma la. Uyazishuba ubaba le ngeke Ubulala mushaya. ubaba ngale. Ambiza lo munye boy. Hayi. Bernard. Hayi, mina inyama lo. Ayi ngibuze khona ngiyibone vele. Kabuye. Udlala ngami ndoda. Ngizothini ngabani lapha? Ujabule lapha. Ngifuna ukuthola. Ngizothini kubani lapha? Uhlale phansi. Mana ngizothini bani lapha? Yabo? Sikhawathini. Nawu umuntu ozothenga ukhisimusi. Awuneplan ukwatha lapha kuwe malume. Ndoda azinalutho. Akekho bo manje. Ukuphi? Phesheya. Yabo nje kusuka la mina ngila. Useyindaweni zakhe, ngingakumazi ukuthi ukuphi angithi. Lapha ayikho ngisho kwalesi. Kodwa ayikho ngisho la uluntu. Hayi akekho lo. Ngeke kumnandana ubani. Wenza ukuthi nomsempakele umkwana ngoko. Awuzoputa umuntu amkhomba kudala. Kodwa mfethu usengahamba Uyabona umuntu emoto kodwa umtho. Ngeke ukwazi ukuthi ukuphi. Hayi nto bese ethengele imoto ntwana. Lento adokutshela ngabe seshow. Phela. Ngabe sekungisho la uluntu. Seshow. Yiphi le? Let's turn moto. Oh. Bese ngiyabuka mina ukuthi umuntu olokhu ekhombana nami uzothini kimi. Akhombe wena bese ethini kuwe. Nabo sifunani kamume. Thula, thula ungasho lutho. Thula uthi du. Thula nje ungasho lutho yo. Iphutha futhi kulofana akahloniphi dala. Thula ungasho lutho. Ngangikhuluma indaba labantu manje. Akahloniphi mfethu. Nakancane nje. And mawuthi afike komalume bakhe labo. Futhi. La ngaphathi. Kumzi.